Nkosi yami. Usazohamba nawe, usazohola. Sometimes uNkulunkulu kakuphe kube kuningi. Aphinda kuthathe. Kodwa ungasuki wena. Sayisikhathi. Nkosi yami. Laphakamise ukuthi ngelinye ilanga uvuse abanye uthule ubufakazi bakhe. Usakhile dadewethu. Igama lakho liyakulandela nje. Yeah. So usakhile ubufakazi bangcwele osuke unabo ama trials osuke unawo ungahlali mangabe usewuphumile uthule uyakha omunye umuntu. Yeah. Amongst us khona going through something. Kanti ngokufakazi uyaqina ukuthi kanti vele nomuzalwane ziyenzele into eso. So asikhuthazeleni njalo singabantwana bakaNkulunkulu. On Tuesday besifundiswa khona ukuzila ukuthi sifasta nini. Bangcwele kuyafundiswa lapha ukuthi awukufaste nje udla ngefork and knife udla kumnandi ufaste kodwa ukuze masezikunetha wazi ukuthi uNkulunkulu wena usazokhipha. So nje bangcwele asihlaleni kuye kumnandi ukubi simkhonze sijabule sibe nendumiso sibe nokuthula. Usimvusise.